niyaphila yini? Amazambane lawo and all of them aya kwi-waste. Imbangela ye-waste ukuthi number one, alinyazwe i-implement besivuna ngayo, yawo nje leli laganceka nalelinye laganceka. Number two, ama-diseases akhona like ama-nematodes. I think this one kunje selihlala iy'nsuku but belinamaqhuqhuva ukukhombisa ukuthi li-affect-wa ama-nematodes. Number three, amashongololo adlayo yabo umkhiqizo aney'mbobo kanje. Number four, kuba ama-sizes, thola ukuthi i-size incane, yabo nje this one is too small for ukuthi ungadayisa, you see, amancane. So about 30 to 40% kuba yi-loss, especially kuma-black emerging farmers or African emerging farmers. So yeah, kunzima, kusesenzima nje kithi. Uthi uvuna ngesandla abe alimala, kube usize omncane, kuba ama-diseases, kuba ama-pests. So zonke lezo zinto zidinga iphakethe, zidinga ukuthi usaphothwe ngandlela thizeni ukuze kube nomkhiqizo olungele for ukudayiswa. Yebo, unganawo umuthi wama-pests, ube nawo umuthi wama-diseases, angeke ube nomuthi we-size, or uzodinga umanyolo. Uthi uzowunayo umanyolo, udinga an implement that is correct for i-harvesting, ngoba mhlampe lo onayo izowalimaza njengoba walimazile. So kuyizingqinamba obhekana nazo as umlimi. Akusasibuhlungu but kuyindlela nje ehambekayo oyaziyo ukuthi la kunalokhu noma uzobhekana nalokhu. Okusho ukuthi kufanele as umlimi utshintshe from crop to another crop ehandlisheka kangcono, disease resistant, zonke lezo zinto. So umuntu othi you want to start farming ongangami noma ungaphansi, yazi ukuthi usazobhekana nezinto ey'fana nalezi and wazi ukuthi the earlier the better. Ngoba uma uyoqala una-60 years uyobhekana nalezi zinto lezi, uyozifunda nini zonke lezo zinto? Uyothi uqala ukuyimasterisha lezi zinto lezi, uyobe sewuduze nethuna. So yeah mfethu, yizona-ke izinto lezi esibhekana nazo, the farming challenges for African emerging farmers. Okay, okunye ucishe ngakukhohlwa, you need the correct storage facility for every crop. Like amazambane, you don't need indawo evulekile la kungena khona ilanga, ngoba uma kungena ilanga they become greenish, and anything like your greens, you'll need a cold room or harvest and go to the market, kungahlali, yabo. So all of those things need to be learned usasemncane. Like if you are starting farming, don't wait until you are 60 or above 60 before ufunda zonke lezo zinto, or before uqala lezo zinto uzoyifunda, and then you will be able to change from crop to crop, know which one need ama-requirements afana nalawa. So if uzoyiqala usumdala kanje, you will die unga-achievanga lutho, and i-farming is unforgiving. Ayinendaba nokuthi unemali umdala no or umncane, uma ungazi ukuthi wenzani. And okumnandi ngayo ukuthi every mistake or every journey or every challenge, you are learning something from it. So for me now, what I've learned from production yamazambane ukuthi you will need imithi to treat amashongololo phansi. Bengawathathela phansi, you will need the correct fertilizers, you will need to weed, you will need the correct implements, you will need abantu abazokusizayo, yabo. Zonke lezi zinto sengiyifundile ukuthi okay, if I go like half a hectare or above, kufanele ngi-prioritize lezi zinto lezi, then-ke maybe I can minimize i-waste eyenzekayo around i-production yamazambane. So yeah, lokho nje bengifuna ukukushare. Sure bafethu,